ukuthi yathi makuthiwa icela ukuthi awusambulele kuzosanele uthi ubani loyisi ukuthi yathi khona soneliseka yeah hey madoda nabo kusho babedidekile njengathi namhla engathi lento uma uyithatha ingenzi sense ngoba kwabaningi ayenze sense uma uyithatha ingenzi sense kodwa uyithatha njengoba injalo eventually futhi iphinde kwenzele sense iyakwenza ngoba ukukholwa phela ukukholwa uba nesiqiniseko ngezinto ezithenjwa wena ufaka ngezinto ezingaboni yeah anikamasi babukhanyile yo engathi ungayiphinda le izuJesu uthini hey ufuna ukwazi uPhilip ufuna ukwazi ubaba iassignment le sihloko seassignment sibonisa ubaba zosanele nakho nangokuthi Jesu yaphendula Jesu wathi kuye isikhathi esingaka nginani awukanazi Philip na uyibuyisa kuindaba akayikhipheli ngaphandle akasakhumbu baba njengoba abantu besho bethi ngalesikhathi. Welcome to another episode yakota 2 Media umduduzi igama lami siphinde sibonge futhi ukuthi sihlangane uchoose le channel siyabonga kakhulu please nje ngiyanicela ukuthi uyisharele nabanye cause lezi indaba lezi akusizona ezethu ngiyangithanda nje ukuthi lezi indaba zomuntu kanye noNkulunkulu namanje esizokushare la kusikhona kwethu kodwa indaba nje zomuntu noNkulunkulu siyabonga ngama subscribers enu ngiyanibonga kakhulu nina ningama leader nikhomba indlela ukuthi nakhe nikubona ngempela kufanele ukuthi makuqhubeke kuye phambili ukuhambisa izwi likaNkulunkulu silambisa ngendlela eziningi nawe uma usubscriber uadd something khona lapho uyaparticipate kulokho esikwenzayo so ngiyanibonga kakhulu nginabafundisi abala ekhaya sengibabiza kanjalo mina abala ekhaya hleze senabo namhlanje basiphathele futhi indaba ezimnandi na last ngakhohlwa ukubuza before ukuthi konje topic ithini kongiphindile namhlanje futhi nami phela ngiyangithanda ukuthi topic engathi ngaqale ngiyizwe noma sike singene kuyona but ngizwe nje ukuthi kasokhuluma ngani but before ke siya ukho konke ake nginibingelele abafundisi nani ke nibingelele nje ababukeli yes ngaqala noma banje amen siyabingelela ababukeli abangazi lena ubabukhanyile siyambonga nti uNkulunkulu asinikeze futhi lethuba la namhlanje lokuthi sizobe khona kule ndawo sizokhuluma yes yebo indaba zikaNkulunkulu yebo babukhanyile hayi siyabonga babukhanyile sakwamukela nganoma ngikhathile usaqhubeka cha obusuqedile okay hayi siyabonga babukhanyile sibe nobaba Khumalo yes yeah siyabonga kakhulu babushabanga kakhulukazi ngeplatform olokusinika nje yonke iyona njalo kuumusa osenzela wona setshenziswa uNkulunkulu sibingelela ababukeli ababalaleli futhi emakhaya njengoba usashila ukuthi yiba ama leaders kakhulukazi ke thina simele ibandla likaNkulunkulu sisuke sikuzele nje kakhulu ibandla bese ke futhi siyafakaza ukuthi abantu bamukela uJesu mhlawumbe angingabusandlula ke endabeni esihloko ngoba uthe ufisa ukuthi sisisho isihloko esokukhuluma ngaso namhlanje sithi uNkulunkulu uyazikhulumela thina singofakazi mhlawumbe ngibeke ngenye indlela uNkulunkulu uyazikhulumela thina siyafakaza noma abantu bayafakaza oh yes lenza ukuthi sisho kanjalo mhlawumbe ngithi nje kancane ungena ukuthi ayikho thina into esishoyo ngoNkulunkulu engasho ngoNkulunkulu ngoba makwenza njalo so bese senza okwethu okay uNkulunkulu kuyena oshoyo bese thina sifakaze ngizothukuma nje lapho kwamanje hayi no ngiyayizwa uyena okhulumayo ngezwi yeah then abantu bayafakaza okay yeah yes yeah sinenkinga entsha ke namhlanje ukuthi singabantu kakhulukazi abakholwayo sifuna ukuthi indaba kaNkulunkulu kube ngathi ngayithi esemkhulumelayo yiyo lento lethu kwahlukana kakhulu ebandleni ngoba lokho ukuthi indaba kaNkulunkulu noma izinto zikaNkulunkulu ukukhulunywa ngabantu bese besho uNkulunkulu emumva ilethe ukuthi
endabeni kaNkulunkulu noma kumlayezo kaNkulunkulu kugcwale kakhulu imbono yabantu. Yes. Then ukuthi kube yizwi likaNkulunkulu. Yeah. kuJesu amakholwa awahlanganiswa zifundo zabafundisi, ahlanganiswa zifundo zikaKristu nezwi likaNkulunkulu. Okay. Yilokho uKristu uJesu akusho okwenza ukuthi umzalwane abe umzalwane. Izwi likaNkulunkulu mawufunda incwadi mhlawumbe siyendwana nje lapha masishana ku Matthew ngoba akufanele sithi sikhuluma ukusuka la kuthina kwathina kodwa sibe sithi sizofakazi. Awuzwaki ngiwona amehluko ke lo ngale channel namanye ama channel ukuthi lana sithi sikhuluma sibe singena ezweni sifakazele lento ngezwe singakhuluma mathanda wethu. Yes. Bola bethu bani Matthew 4 ngifuna ukufunda nje verse 4 lithi izwi kaNkulunkulu lapha kepha waphendula wathi uJesu une conversation noSatan. Yathanda ukuemphasize ke le ndaba mangikhuluma ngoJesu ukuthi uJesu wayekhuluma noSatan because it is very important ukuthi uJesu Kristu wakwakhuluma noSatan ezinyameni. Yeah. Ukuthi wayembona direct noma wayembona wazi ukuthi le conversation is between Jesus the King of Kings and the devil the liar. Oh yes. So uthi uJesu Kristu mephendula ukuthi kepha waphendula wathi kulotsho ukuthi akusinkwa sodwa umuntu ayakuphila ngaso kodwa ngamazwi onke aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Kusho uJesu utshela uSathane. Yes. Yise wamanga. Akusinkwa sodwa isiphilisa umuntu kodwa nangawo wonke amazwi aphuma kuphi emlonyeni kaNkulunkulu. So amazwi aphilisa umuntu ukuthi umuntu abe nokuphila kusiyamazwi aphuma emlonyeni omfundisi. Oh. Abafundisi bemi njengemlomo kaNkulunkulu. Yes. Ngoba amazwi aphilisa umuntu amazwi aphuma emlonyeni kaNkulunkulu. Uma umfundisi emile epulpitini efundisa usuke eme njengomlomo kaJehova. Yeah. Mangithi usuke eme njengomlomo kaJehova ngisho ukuthini iBhayibheli lona ngokwalo noma izwi kaNkulunkulu alikhulumeli lidinga abantu ukuthi bakhulu ababa umlomo. Yes. Kodwa basho okwabo basho okubhalwe la. Oh yeah. Yabona ukuthi baba umlomo kanjani. The moment besho izinto zabo sebekhuluma ngemlomo yabo bekhuluma indaba kaNkulunkulu ngemqondo yabantu. Noma ngisazwakala. So akufanele umuntu athi uyafundisa ibandla akhuluma izinto zakhe. Yes. Ngoba lokho asuke sekwenza usuke sekukhuluma izinto zikaNkulunkulu ngomlomo wakhe futhi engakhuluma ukukaNkulunkulu. Oh, okay. So into esiyitshela ibandla ke namhlanje noma esizo encourage abazalwane ukuthi mababe careful because sebebaningi abantu abanefundo abathi zisuke ezwini likaNkulunkulu kodwa uma uyibheka ezwini likaNkulunkulu azikho. uNkulunkulu akayikhulumanga. Oh yeah. Therefore labe bayakufakaza noma lo abakusho basho into zabo bese befakazela into zabo. Sithi thina ke uNkulunkulu yena uyasikhulumelayo bese thina siyamfakazela. Ukuthi lokho akushilo uNkulunkulu kunjalo asizi nokwethu. Mhlawumbe siyeni lapha ngencwadini yezenzo masishana. Zenzo 1 ngoba kubalekile ukuthi abazalwane bangadukiswa. Yes. Sisesikhathini esibla abazalwane khona siziningi ifunde evelayo ezivela sengathi ziyifunde ebuye enkosini and futhi nabayifundisayo baphethe amabhayibheli njengoba nathi swaphethe nje. Baphethe uSathane isifundo sakhe kubazalwane sifaka ngeBhayibheli. Sathi mesikhuluma ngelinye ilanga la sathi umoya weAntichrist awusebenzi ngaphandle kwebandla. Ufuna ibandla ukuze usebenze. So umoya weAntichrist awusebenzi iBhayibheli ungaliphethe. Ufuna iBhayibheli izwi likaNkulunkulu bese lokhu uyalitwist. Asikhumbuleni ukuthi umsebenzi omkhulu uSathane into afuna kakhulu ukuyenza kumuntu ukuthi yini ukumkhohlisa. Isela galizi. Yeah. Kunjani? Ngokweba nokubulala nokubhubhisa. uSathane uyise wawa mana. So into ayifuna kakhulu uSathane ukuyenza kubantu kubakhohlisa. Oh yeah. Yeah. Ngoba enkohlisweni la umuntu enjani efa khona. Yebo. Yeah. So masifunda nje lapha mhlawumbe masishane izenzo chapter 1 ngizofunda nje 7 and 8. Lithi wathi kubo akusuko kwenu ukwazi isikhathi noma imizuzu baba akumisele ngamandla akhe.
noma kumisele ngamandla kodwa niza kumekuliswa amandla umoya ongcwele esefikile phezukwenu nibe ngofakazi bami eJerusalem naseJudiya lonke naseSamaria kuze kube sekugcineni komhlaba. Ngifuna si underline ke la ethi khona nina nizoba ngofakazi bami. Yeah. So abantu bawofakazi bakaJesu. Amakholwa kumele afakazele uJesu. uJesu yini izwi likaNkulunkulu. So umuntu ekukholweni akezi ngezakhe ifundo. Kodwa uza ngezifundo ezisuka kuphi kuJesu. Asihlanganise nalena ke masishane kuMatthew ukuzizwakale kahle. Matthew chapter 28. Ngoba sesinenkinga manje abantu abakhuluma into zabo besethi isho uNkulunkulu. Bafuna ukusidida ngoba sebedidekile bafuna ukudideka nathi. Abantu abafuna ukudideka bodwa, bafuna ukudideka nathi. Bese befaka into zabo. All right. Yeah, lithi laphana u28:19 and 20 u20 kodwa specific. Uthi ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi nibabhaphathise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya onjani ongcwele. Bese ethi nibafundise ukugcina konke enginiyale ngakho. Bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kanjani kube sekupheleni. Bhathizwa lana nibafundise ukugcina konke enginiyalile ngakho. So lokho ababezokufundisa abafundi noma apostoli into ababeyaliwe ngayo ayesuka emakhanda abo. Hayi into ababecabanga. KukaNkulunkulu asishi izinto esizicabangayo. Sishi izinto esifundisiwe zona esiyaliwe ngazo. Hayi lokhu thina sikufilayo. Akusindaba ama feelings le. Ukuthi ufila kanjani. Yebo umuntu ukhuluma akuya. That's why baphenduka babe ngofakazi. Yeah. Okay. Singofakazi thina bakaJesu. Kusho ukuthini ukuthi umuntu uyamfakazela. Kusho ukuthi uthi lento ayishoyo injengalokho eyisho. Yes. Thina simazi uNkulunkulu. Lento le ihamba izifike nalapha bushabanga. Kunabantu namhlanje abasaphika ukuthi uJesu Kristu ubaba. Yeah. Uma ubabuza ukuthi niphika ngaliphi? Abeze ezweni kuzophika ngokwezwi. Baphika ngokucabanga bese bethi uma uyibheka uJesu Kristu uma ethi baba ngiyawubeka umoya wami kuwe wayisho kubani. Yabona manje ukuthi but moya kuJesu ukuthi Jesu Kristu mawubuzwa ngobaba ukuthi ubaba ubani wathini wathi obonile mina ubonile ubaba. Okay asiyeke indaba kaJesu ukuthi uJesu wathi obonile mina ubonile ubaba. Ngophikisana noJesu thina silutho. Wathini umprofeti uIsaya ngokuzala kwendodana. Wayenamanga umprofeti uma ethi amagama azothi ulokhunjani uyiso ngunaphakade Inkosi yami. ngoba siyasho thina sithi uPrince of Peace kodwa mase kufanele sithi uyiso ngunaphakade sesiyaphika. Why labantu bephika is because labantu abafuna ukufakazela uJesu. Bathi noma indaba ibekiwe yacaca bese befuna ukufaka kwengqondo zabo entweni kaNkulunkulu ngoba lokho kukaJesu kubona kusakho umqondo. Why kungakho umqondo? Bafuna ukuthatha indaba kaNkulunkulu bayenze 1+1. Oh yeah. Indaba kaNkulunkulu akusu 1+1. Akusimaths. Indaba kaNkulunkulu is so intricate. Kangangokuthi idinga uNkulunkulu ukuthi ayixoxe. Uma engayixoxanga uNkulunkulu wasitshela thina akasiyazi. There is why sizokuthi thina siyafakaza uNkulunkulu uyayikhulumela. Lokho akushilo noma ngaba kwakhe imqondo. So thina kunjalo. Uma usibuza so nathi asazi kodwa ushilo yena. And sithi kunjalo ngoba kusho yena. Hey Nkosi yami. Yeah, very powerful. Yeah. Noma kungenzi imqondo ngiyathanda lawo mazwi. Noma kungenzi imqondo kodwa ngoba ushilo. Futhi usho ezwini. Sithatha kunjalo. Asiyela nje masishane ufaza sirosoba bukhanya ukuhamba kakhulu. Ngaze ngithathe ilukhuna. Laphana ulalele nje lenkulumo kuthi sizoqala u25 Matthew 11 qala ku25 lithi uJesu udumisa uyise emema abahluphekileyo beze kuye. Number 1 lithi uJesu udumisa bani uyise. Then the moment umuntu ezwa lenkulumo sethi uJesu noyise bahlukene. Uzokubuza ethi ngabe uJesu Kristu udumisa uyise umdumisa kanjani uma ngabe uyena uyise. uNkulunkulu ngamanye amazwi akakwazi ukuyidumisa. Should yamanye amazwi uzosho njalo. Okay. Asizweke la ethi ngalelo hora uJesu Kristu wakhuluma wathi ngiyakubonga baba Nkosi yezulu nani nomhlaba ngokuba ukufihlile lokhu kwabahlakaniphileyo
nabanokuqonda wakwambulela ini izingane izwi uJesu Kristu uthini ngobaba uthi uyini uyinkosi yani yezulu nani nomhlaba uyini uJesu inkosi naye futhi yezulu nomhlaba okay sinenkosi embili zani zezulu nani uyise nobani nendodana iyawakho umqondo lento ngokwethu ayisawakhe ngani asifuni ukulalela uNkulunkulu ngendlela yena azoyikhulumela ngayo uthi egcineni uzomkhomba lo yisi uthi ubani alright yebo lonto le ngoba bake ba investigate abapostoli lendaba ukuthi lo yisi lokukhuluma ngayo ubani azange akhombe sibhakabhakeni azange akhombe enye indoda wakhomba yena yini singafuni ukuthatha indaba kaJesu bese sifaka sifuni kwakho kwethu kodwa sithi siyakholwa wathi ubone mina ubone ubaba ayiphelele kumuntu ongamfakazeli uJesu leyo nto ayiphelele letho ubone mina ubone ubaba ufuna ukuyikhanda lento athi ayisho leyo nto why akafakazeli uJesu unokwakhe ngabe usho lento esho uJesu akafuni ukisho ngoba akafakazeli uJesu unokwakhe angike uyasho uJesu naye unokwakhe uthi but wayengasho wayesho ukuthini mzalwana ifuna uyibuke kahle manje asihambi ngokubuka kahle sihamba ngokuthi uNkulunkulu utheni bese sikholwa lokho akusho noma ngaba kwakhe imqondo uma ngabe ukuthi asikholwa izinto ezisho uJesu Kristu ngoba uNkulunkulu enyameni then yini mystery ngoba uNkulunkulu kaJesu lekho unompostoli Paul asithi uqhubeka kancane nalencwadi hayi uthi laphana wayesethi yebo baba ngokuba kwaba kuhle phambi kwakho ukuba kube njalo bese 27 konke ngikunikelwe ngubaba akakho owazi ubani indodana kuphela ubani uyise akakho futhi owazi ini uyise kuphela ini indodana naloyo indodana ethanda ukumbulela yena lamazwi lawa ngendlela apowerful ngakhona angazi abantu bayamisa kanjani ngicela ukwaphinda bazalwane akekho ngithi akakho wazi ubani indodana bese ithi kuphela ubani uyise asingelana kancane akekho wazi uJesu kuphela ubani uyise asiphinde akekho owazi ubani uJesu kuphela ubani uPeter umpostoli akamazi uJesu umprofeti Isaiah akamazi uJesu uAbraham akamazanga uJesu wayaziwa ubani uyise izwa asiqhubeke kusho uJesu la ngiyafakaza thina asikhuluma kwethu okay asiqhubeke uthi uma iqhubeka uJesu uthi akakho futhi owazi uyise kuphela yini indodana akekho umuntu ongaqhamuka ngaphandle kaJesu azositshela ngoyise azosikhombela ukuthi uJesu noyise akusuma umuntu oyedwa ngoba akekho wazi uyise ukuthi ubani kuphela uJesu uma sifuna ukwazi thina ukuthi uyise ubani fanele sikuJesu uJesu ngoba uthi uJesu wena akaqamba manje uthi akekho mazi uyise kuphela yini bese kuqhamuka abantu bafuna ukuzokhomba uyise ngendlela yabo bengamlaleli uJesu ukuthi uthini bazomazi kanjani abafakazela ngini uJesu ukwisdom yakho umuntu sihlanganise nale I'm sorry bazalwane ngifuna nje ukukhuluma incwadi kaJohn khuleka mntu John 1 ngoba ziyayifakazela lezi incwadi verse 18 akakho oke wabona uNkulunkulu indodana ezelwe yodwa esifubeni sikayise iyona embonakalisile okay akakho oke wabona uNkulunkulu indodana ezelwe yodwa kuphi esifubeni sakhe njani embonakalisile incwadi kaMatthew 11 ithi akakho wazi ubani uyise kuphela indodana nalo indodana ethanda ukumambula kuyo uyise so indodana kukhona abantu ebambulela yena ukuthi uyise ubani kwake kwacelwa ke kwathiwa endodaneni awusumbulela ukuthi uyise ubani yathanda indodana ukumambula yambula yathi nasingakhulumi ngendlela thina sibona asizwe ukuthi yambula yathini nangu John 14 ukuthi yathi makuthiwa icela ukuthi awusambulele kuzosanele uthi ubani loyise ukuthi yathi siyafuna soniseka madoda nabo futhi babedidekile njengathi namhla manje into ebuhlungu ngalento babukhanyile ukuthi uJesu Kristu lento kayise akashiyanga emhlabeni engayiphendulanga kodwa still kusenabantu abasafuna ukuyiphika ngezathu ukuthi abafuni ukufakazela uJesu abafuna ukukhuluma uNkulunkulu akushilo bafuna ukumkhulumela ingakho sizothi thina uNkulunkulu uyazikhulumela thina siyafakaza asizi nokwethu kuthi kwakho umqondo noma kwakho umqondo akekho umuntu ongathi mefike ezulwini aboshela ukuthi noma shayela ukuthi wathi uJesu ubaba ngoba uJesu kwashwela kodwa bazoba nenkinga abawufika ezulwini abaphika ukuthi uJesu Kristu ubaba ngoba akakuphikanga lokho uJesu ushilo and yabona manje mabekuphika futhi abana base phela bathi umubheka bahlanganisa izibhalo ngokubona kweingqondo zabo bathi umubheka ayenze sense lento
yayibona manje ukuthi umehluko omkhulu kangakanani. Engathi lento uma uyithatha ingenzi sense ngoba kwabaningi ayenze sense. Uma uyithatha ingenzi sense kodwa uyithatha njengoba injalo. Eventually futhi iphinde kwenzele sense. Iyakwenza ngoba ukukholwa phela ukukholwa uba neqiniseko ngezinto ezithenjwa wena ufaka ngezinto ezingaboni. Angikukholwa. Asiyazi lento thina. Manje masiyimukela njengoba injalo. Manje mawuyiletha ngomqondo wakho kudamo econfuse kakhulu ke manje. Asikwazi ukuxoxa indaba kaNkulunkulu owenza izinto. uNkulunkulu baba uShabanga wakho umhlaba from nothing. Futhi kungekho lutho wathi makube khona. Yes. Ulo uNkulunkulu. Njengamanje ehleli la sinamehlo siyabona, sinendlebe siyezwa, sinamakhala siyazi, sinomlomo siyakhuluma, sinomqondo siyaca, sinenhliziyo zokuzindla ephampa igazi. Kunama veins la noma ama vessels abizwa ngama veins nama arteries nana into esingazazi. Thina ukuze sizazi lezi zinto siyafundiswa. Sithe sifundisiwe sifeyile, uNkulunkulu uzenzile akafundiswa. Bese sizofuna ukuchaza loyo uNkulunkulu ngemiqondo yethu. Owenze lezo zinto kunezinto eziningi ezisimanga esingazazi ezenziwa uNkulunkulu. Uma sekuthiwa sochaza lo uNkulunkulu somchaza kanjani emqondo yethu ngoba fanele sizwe yena ukuthi siyafeyila abasethu sibhale ngayo. Sibhale ngezinto nje azenzile noma sesifundisiwe. Sifeyile futhi. Kangakanani makuthiwa sichaze yena ke. Yena owenze lezi zinto ezisiconfuse yena ozenzile uzoba njani manje singalaleli yena ukuthi yena uveza kanjani ngoba uNkulunkulu ozambulayo yena thina bese sithi oh Nkosi udokambule lesigaba ambule ngaso sithatha kufika lapha asifaka okunye sithina sisho simaza uNkulunkulu ngokwesigaba yena ambule ngaso yayibona indaba athi sizwe ukuthi wamchaza wathini makuthiwa useyamembula ngokuthi lithi akekho wazi uyise kuphela indodana nale thando njani mambulela bese lapha uMethi uthini uthi akakho kanjani wakwabona uNkulunkulu phela indodana ezelodwa sifonisi nayo njani nembonakalisile futhi uyu Jesu obonakalisa ubaba asizweke la kulokhu njani ku8 lithi uPhilip wathi kuye Nkosi sikhombisa uyihlo kusane yasizwa nje sicela ukuthi sithini isicelo simayelana ukuthi sitshele lo yihlo kade kahle usitshela ngapha thina simazi ukwaneliseka ke today sizoneliseka ngoma kuqhamuka kwesokholo asizwe ukuthi uJesu Kristu wathi uJesu wathi kuye isikhathi esingaka nginani awukangazi Philip na asizwe nje lo mbuzo singakayi ekuteni uJesu Kristu akade anikamazi babukhanyile yo engathi ungayiphinda le izu uJesu uthini ufuna ukwazi uPhilip ufuna ukwazi ubaba iassignment le sihloko seassignment sibonisa ubaba zosanele nakho nangokuthi Jesu yaphendula Jesu wathi kuye isikhathi esingaka nginani awukanazi Philip na uyibuyisa kuindaba akayikhipheli ngaphandle akasakhuluma njengoba abantu besho bethi ngalesikhathi baphathisa uJesu Kristu kwaba nezwe avele ezulwini kwaba nomoya ongcwele wehlayo kwasekuba nendodana emanzini bese behlukanisa uNkulunkulu bethi akufani kodwa uJesu asizwe la thina siyafakaza uNkulunkulu uyakhulumela asisho lokho esikucabangayo bese sithi uma uyibheka asambi ngokubheka ukuthi uma uyibheka bese ehlanganisa umqondo womuntu ukuthi ureason angana ngezinto zikaNkulunkulu sesizochaza uNkulunkulu osifuna ukuzomchaza uNkulunkulu ngokuthi uma ubhekani bhekwani ngoba sifundizwe bese siyakholwa asizwe ukuthi uJesu Kristu waphendula wathini bathi siphinde mhlambe lethu uJesu Kristu wathi kuye isikhathi esingaka nginani awukangazi Philip na umbuzo othi sitshengisa ubani ubaba futhi noma ngabe ayephelele lapho lenkulumo isicacisile aseqedile kodwa kunabantu still abathi uJesu noma indodana noyisa kusiye into eyodwa bengakufakazi lokho kusho uJesu bekhuluma kwabo ingakho sizothi ibandla libe careful sinenkinga namhlanje kunesikizimo esikhona esikhulu doctrinally speaking ebandleni likaNkulunkulu ngenxa yabantu abahamba ngembono yabo Jabantu ayisakhi sense ke mosho vela kufanele yakhi sense kaNkulunkulu ziningabe izinto ezilayo emhlabeni ezingakhi sense ufundiswe zona ukhama ukuthi ayakhi sense kodwa ubone operate manganje ayathatha na iPhone usho ukuthi ukuze ngithole lokhu njani i-call isuke eNatal ifike la kwenza kanjani ngoba it is not connected even to a wire you can't explain to me ayenze sense kodwa until ufundiswe ukuthi kwenzakalani so but udlele nefe ukuthi ayenze sense akusho ukuthi ayikho yebo lo inayi yasebenza so uNkulunkulu thina siyamlalela ukuthi uthini ezikhulumela
bese thina sisho lokho akusho njengofakazi. Ifuthi kube besenza kanje bekuba lula. Yazi kuba lula. Ngaba lihlukene ibandla. Ya ngabe liyinto eyodwa. Lihlukene ibandla ngenxa zokuthi uthi kuningi imqondo yabantu engenile. Yazi ofuna ukukhulumela uNkulunkulu. Yakhuluma izinto zabo base bethi kusho uNkulunkulu. Lahlukana ke lapho ke ibandla. But ithi siqedele ngifuna ukukhanya ngoba kuningi esikuphethe namhlanje sikhoma sethu sihlezi sigcwele. Ku9 mayiqhubeka lapha ithi othiphinda unambe sesiyaqhubeka. Jesu wathi kuye isikhathi esingaka nginani awukangazi Philip na. Ongibonile mina ubonile uBaba. Usho kanjani ukuthi sikhombisa uyihlo na? Yayizwa manje indaba. Ongibonile mina ubone bani? uBaba. Still kukhona abantu abathi noma sekushilo lokuthi Jesu Kristu akunjalo. Bafuna ukuyichaza. Wayefuna ukuyichaza awukholwa uJesu. Awufakazeli uJesu. Ufuna ukukhuluma kwakho. Ngoba lokho akusho uJesu Kristu akukunelisa. Isicelo sika Philip usitshengisa ihlo kuzosanelisa. Wena lokho kusho uJesu akukunelisa. Asiqhubeke sizwe ukuthi uJesu Kristu uthi mangabe uthi asikholwa lokho asho asineliswe yini ukuthi yena uyisi. Okay. Yeah, sizwe 10. Awukholwa ukuthi ngikuBaba noBaba ukimna. Bayehlukanisa ke nalento bathi uma ethi ngikuBaba noBaba ukima uzothi khuluma abantu ababili ayakasho lonto Jesu Kristu. Usayikhomba yini ngubaba ngqa. Kumoya into umuntu akuyo nayo ikuye ene naleyo nto bamunye. Leyo nto iba uye nalowo muntu abe yiyo. Kumoya. Kwelikamoya. That's the principle of the spiritual things. That is why uma kuzolahlwa umuntu esihogweni noma kulahlwa isono esihogweni akulahla isono kulahlwa umuntu owenze ini isono. Because lento osukuyenza uba yiyo. That is why umuntu ofebayo akuthiwa akubizwa isono ubufebe kuthiwa ubufebe wena kuthiwa usifebe. Because lento osukuyenza uba yiyo. Oh yeah. Usuwenza ubufebe akuthiwa wena ubufebe. Uphenduka lento bese bethini wena usiyisi isifebe because lento yenzayo uba yiyo. Uma untshontsha isenzo lokundana sokuthatha into yomuntu apha ukuntshontsha batho ubizwa ngani ngesela kanjani yokuthi wenza ubusela. Yebo wenza ubusela. So lento yenzayo uba yiyo kumoya ke lento it's more tangible because these are spiritual things. Uma uthi Jesu Kristu ngikuBaba noBaba ukemusho ukuthi simunye izinto eyodwa. That is why umethi lapha ku9 uthi ongibonile mina ubone bani bona uBaba. Akathi ubona mina bese ubheka isibhakabhakeni. Uthi ubheka mina ubheka mina kufike kuphelele konke ubone noBaba. Usethi khona kodwa into afuna ukisho la uJesu Kristu uthi awukholwa ukuthi ngikuBaba noBaba ukimi na. Amazwi engiwakhulumayo mina mina angiwakhulumi ngokwami. Yezwa kepha uBaba ohlezi kimi wenza imisebenzi yakhe. Kodwa ubani wayenza imisebenzi uJesu. Kodwa uJesu uthi ubani wenza imisebenzi ubani uBaba. Okay kunento ke la iveza angiJesu Kristu wayenyama but esokuthama ubani ungakethi uBaba ohlezi kuye ngoba wayehlala kuye kwakubani umoya wakho kwakubani uBaba. So uma ekhuluma kakhulukazi esikhathini esiningi mangabehlukanisa uBaba naye wayesuke esikhombisa noma ekhuluma in the physical realm the flesh and the spirit ethi musana ukubheka mina ngoba ningibheke ngokwenyama kodwa kukhona okukhulu okulakimi okuyini uNkulunkulu uqobo lwakhe. Or this was at masikhuluma last week sathi uma kufika uJesu emhlabeni kwenza uNkulunkulu uJehova owenza konke. So lento eyikhuluma la uJesu ukuthi musana ukubheka mina ngokwenyama kodwa kukhona ohlezi kumina omkhulu okuyimi futhi loyo. Sipara siqhubeke siyizwe uthini uthi kholwani yimi ukuthi ngikuBaba noBaba unjani ukimi. Uma kungenjalo kholwani ngenxa yani yale misebenzi. Uthi kholwani ngenxa yale misebenzi ngoba uJesu Kristu ufuna abakholwa ukuthi yena uhuye uBaba. Uthi mabengakholwa lento ayisho mabakholwa imisebenzi uthi yena uhuye uBaba. So uthi le misebenzi engiyenzayo ifakaza ukuthi mina nguBaba. Baba ukimi nami ngikuBaba. Yeah. Lokho engikwenzayo injalo. So sifuna ukuthini ke babu uShabang ama topic ethu nje topic le very lokhunjani broad. Sifuna ukuthi abazalwana babe careful. uNkulunkulu uyazikhulumela, uNkulunkulu uyazisholo. Thina okwethu kumfakazela. Zimnani le ndaba. Kakhulu. Hayi.
ingako kunento eyayishiwo ukuthi indaba zikaNkulunkulu indaba zikamoya. Ingqondo iyacrack la. Ya ingqondo ngeke ikwazi accommodate le ndaba lezi zikaNkulunkulu ngoba akusize zenyama. Mawuzofuna ukusithatha usifaka enyameni uza crack ingqondo. Ingakho uzogcina uthi azenze sense. Ingakho ke noNkulunkulu naye uqobo lwakhe esho ukuthi abantu abasenyameni ngeke bamthokozise. Oh yeah. Ya ngoba le ndaba lezi kaNkulunkulu sichaza kukamoya ngomoya. Once umuntu wabasenyameni usuke engasafakazi ngaloko uNkulunkulu akushilo usuke sefakaza ngaloko yena akucabanga noma ngalendlela akubona ngakhona. Konjani? Shuthi kahle ngoba lithi uNkulunkulu umoya. Ufuna nabo bonke abantu abamkhonzayo. uNkulunkulu akakhonzwa inyama uthi ufuna abantu abanjani? Abamkhonzayo, bamkhonze ngomoya nangeqiniso. Ngoba izinto kuphela ekungeza uNkulunkulu noma izinto kuphela phela nasikhuluma ngeqiniso sikhuluma ngoNkulunkulu. Yes. uNkulunkulu liqiniso and iqiniso likuNkulunkulu thina sinalo iqiniso. So manje uNkulunkulu njengoba umoya ingake ufuna nabamkhonzayo bamkhonze ngomoya. Ingakho uNkulunkulu mangabe sesithatha impilo yothi sinikela kuye. uNkulunkulu usuke sibiza mayisibiza injongo kaJesu ukuthi ezemhlabeni. uNkulunkulu wayezokhanda abantu abazophila kumoya. Babe semhlabeni kodwa baphile kubani? Kumoya. Baphile kumoya. Yingakho ke uNkulunkulu ehla yena straight ezulwini wezemhlabeni. Wangena kuphi enyameni ombathi inyama kodwa ireason yakhe uNkulunkulu waye ukuthi angene enyameni wayefuna ukuyohlula inyama ngoba inyama bemhlula umuntu. Ngoba phela umuntu akasenyama. Ngoba lisho njalo izwa uNkulunkulu lithi inyama negazi ngeke kubone umuso wezulu. Yes. Ya umuntu kahle umuntu ula kumoya. Impilo yakhe la spiritual. Ngoba uNkulunkulu spiritual ngoba izinto zenyama ziyaphikisana kakhulu noNkulunkulu. Ingakho uNkulunkulu efuna nabamkhonzayo bangami ngani? Bangami ngenyama kodwa bahambe ngomoya. So manje siphila esikhathini esenzima la khona kunabantu abafundisayo bafundise bese befaka nemiqondo yabo. Once umuntu wafaka umqondo wakhe kunaleli izwe lithi angisakho sho ukuthi konje lokubhori izaka leli athi uNkulunkulu onke amazwi kaNkulunkulu acwebile. Okay. I think izaka. Yeah. Wonke amazwi kaNkulunkulu kanjani? Acwebile bese lithi uyihlango kwabanjani? Kwabaphephela kuye. Ihloko sithena thina siyafakaza uNkulunkulu njani? Uyazikhulumela. uNkulunkulu uyasikhulumela. Ungalingi umkhulumela uNkulunkulu. Uyasikhulumela thina sithi njani? Siyafakaza. Sizofakaza. Ngoba okokuqala angeke ukukhulumele umuntu ongazi uzothini. Mele uqala umuntu kuze ukwazi ukuthi ukhulume and ukukhuluma kwakho ukhuluma ngoba somuzwile ukuthi uthini. Ngoba kuyinkinga ukukhulumela umuntu even nje ngokwethu nje singabantu. Uma ngabe kunenkinga ekhona umuntu afika ukukhulumele ungaze uxabane naye uthi why ungikhulumela ngikwazi nini ukuthi usikhulumele. Yayibona ngoba uma uzokhulumela umuntu uzogcina ukukhuluma nento yena abengezukisho. Ugcina ukukhuluma nento wena oyicabanga nangendlela obona ngayo ukuthi hayi sozama manje ukumkhulumela sewuya-eda. Manje nathi singabantwana bakaNkulunkulu ingakho soqaphelisa abazalwane ukuthi asiqapheleni singagcini sikhulumela uNkulunkulu. Asimiyekeni uNkulunkulu asikhulumela ngoba once akhulumela uNkulunkulu sizokhuluma kwethu sofaka nalo uNkulunkulu angazange ade sikusho. Ingakho lezo uNkulunkulu lithi onke amazwi kaNkulunkulu acwebile lithi uyihlango kwabanjani? Kwabaphephela kuye. Bese lithizi bese linalifike egcineni bese lithi unganezeli. Yezwa lithini? Ungenzani? Unganezeli emazwini akhe funa njani? Funa kusole. Lisho lithi funa kusole unjani? Ufunyana unjani? Umqambe manga. So kubalekile ukuthi nathi singabazalwane asiqaphele ukuthi kuko konke uNkulunkulu akushilo sihlale kuko sikhulume kona. Sifakaze ngalo uNkulunkulu akushilo. Ngoba uma ngabe singezukufakaza ngalo uNkulunkulu akushilo sofaka nokwethu sofunyana singabaqambe manga. Ngoba uzokubuza uNkulunkulu ukuthi ubani wayesho lokho. Uzokhuluma uthini?
ngoba yiyo leswayo ubona namhlanje kunje emhlabeni engakubona kunama fight angaka thina nje singabazalwane abazalwana namhlanje bahlukene kakhulu abahlukaniswa izwi likaNkulunkulu abazalwane bahlukanisa imiqondo yabantu nembono yabantu yingakho ugcina kuvela la khona abanye agcina umunye agcina ezibona engcono kakhulu kunomunye omunye agcina ebona esentweni engcono kuneyomunye omunye akwazi ukuthi hayi mawungakakhonzi la ngikhonza khona awukafiki kungazathi uNkulunkulu ulaye nekhonza khona kanti uNkulunkulu usezwini lakhe nasezulwini indlela esiyongena ngayo ezulwini ngeke ungeniswe ukuthi bowukuphi uzongeniswa ukuthi ubomile yini ezwini kaNkulunkulu lo uNkulunkulu lakushoyo bowukwenza yini bowenza ngalendlela izonkulunkulu njani elisho ngayo ngicela nje siye lapha nje masinyane bazalwane uNkulunkulu uyazikhulumela thina senzani thina siyafakaza futhi ngibabhlungu kakhulu ngoba thina kakhulu i1 Corinthians sinenkinga kakhulu thina abantu banamhlanje abazalwane nje banamhlanje banenkinga kakhulu sihlulwa abazalwane bakudala haleluya amen hlulwa abazalwane bakudala na ungabuyela lezwi naNkulunkulu abazalwana abasandulela edizonkulu sakhe phezulu kwaapostoli nabaprofeti uJesu yitshele ugumbi thina laba banamhlanje siqhamuka sizenza ngathi indaba kaNkulunkulu siyazi kangcono ingako sikwazi nokuthi size sithi abo Paul ayilento ayikhuluma hayi wayengenawo umonco noma ayikho sidina sisho sithi hayi uPaul uyo washo uPaul ayishongo uJesu ungazathi uPaul wayefakaza noma ungathi uPaul wayefakaza ngayo noma uPaul lo wayekhuluma ngaye wezwa nje noma uPaul wayefuna ukuveza yena yayibona sikhohle ukuthi okokuqala nje ivangeli leli eziliphethe namhlanje sifunda nje incwadi namhlanje sifakaza ngabo Paul la ngicela nje sifundeni sizwe la i1 Corinthians chapter 2 okay tikufundele nje ithi intshumayelo kaPaul eKorinto 1:2 intshumayelo kabani kaPaul kwabeKorinto angithi nathi siyashumayela yebo njoba sishumayela kuphi bazalwane South Africa South Africa kuyenza mhlawumbe ukuthi useSoweto mhlawumbe uhambe futhi eThekwini ufike ushumayele nangu noPaul wayishumayela kubazalwane South Africa naseSwaziland nakuphi la khona le language mhlawumbe usese lapho babulo kunjani ukhanyile ibandla elise South Africa irrespective of amagama ibandla la South Africa yeah moya nje eZimbabwe banqa lonke moya eZimbabwe kunamabandla ngokuhlukana kwama local church kodwa ibandla laseZimbabwe angisukeke lapho mhlawumbe uzovela uthi sithini angifundeke la nami bazalwane ekufikeni kwami ngini angifikanga ngobungcweti bokukhuluma nokuhlakanipha ngimemezele kini ubufakazi bukaNkulunkulu nazo uPaul lana uyayiveza lento mayifika kubazalwane ubabiza ngani elesilungu lithi brothers and sisters or brethren or brethren and sisters shuthi lana endabeni kaNkulunkulu kwakheka ini kwakheka abobhuti nabosisi abomama nabobaba uma ngifika eZimbabwe ngifica kunabantwana bakaNkulunkulu abamukela uJesu ngoba into engiyibhekayo noma into eshoyo ukuthi umzalwane kuJesu ngoba once umzalwane wamukela uJesu ithi zaNkulunkulu umuntu ekuKristu yini isidalwa esisha iyona nto izwe lisitshela ngayo leyo ukuthi asiyibheke ukuthi umzalwane uma ekuKristu uyisidalwa esisha uma umuntu enzani ekuKristu amukela uJesu uyini uyisidalwa esisha leyo nto leyisho ubani isho uJesu thina sifakazela ini sifakazela yona ingakho bese liza uNkulunkulu noma unokuba umuntu besimazi ngokwenyama kodwa uma esekuKristu samazi ngani ngokwenyama sesimazi ngokukamoya asamazi ngokwenyama sesimazi ngani
ngoba kushuthi kahle kahle uma ngabe sesikholwa la kuJesu siyaphuma enyameni singene kuphi umoya ngoba once asale enyameni kuzoba inkingi yiyo lento enyameni ekhanda kwahlukana ukwazi uzokwazi ukukhomba umntwana kaNkulunkulu owamukela uKristu ukwazi umqede impela ngokwakho nento ngekume ngayezwini mangakubuza ukuthi usho yini ukuthi lo muntu ngeke alibone izulu usho ngaliphi igama noma usho ngayiphi indlela noma yini into oyivezayo engaba nesiqinisekiso obufakazi bukaNkulunkulu hayi ngendlela onobona ngayo ngoba kumele siqaphele ukuthi ngoba lithi zoNkulunkulu umuntu ngendlela ahlulela ngayo naye kwenzani ohlulelwa ngayo kubalekile ukuthi nasingabazalwa siqaphele ukuthi izahlulelo lezi esihlulela ngazo uNkulunkulu inoshoyo sifakaza ngezahlulelo zaNkulunkulu noma sekuyithi ngoba ezethu izahlulelo yize lezi ekhanda ini kwahlukana yizo lezi ekhanda kwahlukana yizo lezi ekhanda ama debate yizo lezi ekhanda izinto ukunangabe sezikhulunywa uthola ukuthi siyahluleka nathi kunjani ukuzimela yizo lezi ezenza ukuthi uma mina ngizisho ekugcineni nami mangibhekakala noma ngena deep ngokuzwa uNkulunkulu kutholakala kwanami njoba ngikhomba kwanami nginenkinga kwanami ngamkhomba kanjani omunye umuntu kwanami nginenkinga ingakho uNkulunkulu engazange afune ukuthi thina sikhombe eyewathi asifakaze izwa uNkulunkulu lona lahlulele lona thina singakhombi ngoba wansakhomba thina sokwenzani sogcina singena espacini sikaNkulunkulu sigcina senzani sigcina sahlulela once nasesihlulela sekuyithi manje sikhulumayo ngoba kubi ukuthi thina sahlulela kodwa izwa uNkulunkulu lona linjani hayi lona liyahlulela kodwa uma thina sesahlulela sahlulela kanjani ingakulizwa uNkulunkulu ukuze ukhomba ugongolo sesweni lomfowenu awusala unjani qala kuwe susa kuwe njengoba yabona umuntu ofakazayo akwenzeke umuntu mayizofakaza azenze umuntu owaziyo umuntu mayizofakaza uthi kuthiwe yena akazilutho nomema uthi mina kuthiwe uba imessenger uba imessenger manje namhlanje singabazalwana namhlanje simathina manje kusekuyithi manje abehlulile asisami manje singabantu abazofakaza ukuthi hayibo izwi nalithi izwi nalithi ngiyaqolisa ukukhanya ngicela ukulokhu ngoba kunezinto eziningi ngoshoyo lokho njani khona indaba okwayithinta usifundisa ngesonto enkonzweni uma ekhuluma indaba yokusonta iyavuka nje kumina uthi yini ukusonta lento into eyenza ukuthi sikhulume kanje ilento babukhanyela ishoyo kunabazalwane abanesifundo sokwahlulela abazalwane based on the fact ukuthi lo mzalwane akenzi lento yena enjani ayenzayo ngenze example bazalwane edlala ikeyboard enkonzweni example lena siyadlala ikeyboard ayidlala ikeyboard niyasonta abazalwane why nisonta ikuphi kumabandla abapostoli owakwadlala ikeyboard asitholi la kudlala khona ikeyboard bazalwane nidlala kanjani ikeyboard so thina niyasonta ngalokho kudlala ikeyboard athi umzalwane uphambanisizwe number 1 asiqalela alikhizwe lethi ikeyboard ayingadlala alikho so akakazi uNkulunkulu akhuluma athi ikeyboard ayingadlala umcabango wakho uthi ngoba nako uma yenza deduction ngokubheka ibandla labapostoli noma ibandla lokuqala ikeyboard ayingekho therefore ayingadlala ezodlala kanjani ingekho but kukhona la kuthiwa khona kunenkosi uSawuli yayinenkingi inkosi Sawuli kunomoya omubi oyivizile kwenziwa yini eyenziwa kuze inkosi Sawuli umoya lo owayibamba usuke kuyona wayefika uDavid enzeni adlala yini David was the master in musical instrument playing so umculi futhi umuhubi amahubu nje lawa khona amapicture umuhubi ukuthi uyacula yabo so ekhona ukudlala lokunjani umfiliki edlala kahle then umzalwane uzoya ezwini kaNkulunkulu noma eBhayibhelini investigate khona ibandla lake ladlala iharp mali ngekho abuya athi nendlala iharp therefore niyasonta ngifuna simila ekusontini ukuthi yini ukusonta ngoba into eyenzakalayo namhlanje abantu bathatha izifundo zabo ezibaconvictile zona ngoba ezabo into umuntu ayithanda into yakhe bese ufuna ukuzoyimpose phezulu kwethu izwi likabani
likaNkulunkulu kanti akusilo uma sithi thina uNkulunkulu umelene nofebe sikuvulela izwi ukuthi nali izwi lithi abafebayo nabadakwayo akwazi ukuza kithi uthi uNkulunkulu umelene neinstrument but awunali izwi makuthiwa ifakazelo uzothi ibandla lokuqala lalingayidlali number 2 anenze enye example bazalana nikhonzela kuphi hayi sikhonzela esikoleni kuphi hayi ibandla labapostoli lingakhonzela ekoleni akhonzela ezindlini therefore niyasonta inkosi yami yebo lonto labantu beza nani nalokubona abakucabangile bese befuna ukujustify ngokuthi kusuke ezwini ngezathu ukuthi babheke ukuthi ibandla laqala lalinjani lalikhonzela eclass noma langakhonzela eclass ukusonta yini okukhanya uchaze kahle ukusonta ngizokwenza nje example yebo lento le ungakhona uyikhombe shape yakhona kodwa masuyisontile wathi ilahlekelwa ishape naku kusonta makuthinta isonti linjena akayisena shape right mama kuza within the context okukholwa ukuthi ukusonta yini ukusonta ukuthatha izwi likaNkulunkulu bese uyalitwista ufaka okungokwakho ukuze kusuthe ini narrative yakho nebelief onayo yiko ukusonta leyo lento ayihambe ukuthi ukhonze bandleni elinegama noma elingenalo igama bakhona abantu abazalwana abakhonza emabandleni angenagama abasontayo uma ulandela imisebenzi yabo abanye bayafebela banye banamanga into ebuhlungu ngalabantu abamele izifundo zabo banamanga bagcine bekhomba izinto abathi zenziwa abazalwana abangazenzi bathi hayi lo mzalwane uyasonta uregister elokhunjeni ePitori into angayazi ekhuluma into esuka ekhaya ngani ufuna ukujustify lesifundo sakhe yebo lonto wayezoza uqambela umzalwane amanga ngezathi ukuthi ufuna ukuthi lento yakho ikhulumayo izwakala ubani wayethe ukuregister ePitori kukusonta noma ku-wrong manje nami ngina-ID ngiregister uyasonta ukhanya une-ID so sizothini kubalokhunjani kubazalwane sizothi abazana babe careful because lento yahlukanisa ibandla kaNkulunkulu angize lana masishana ngeqhubisa kukhanya uMatthew sibheke nje uMatthew Matthew 16 uSimon Petro waphendula wathi u16 bazalwane qala phande ku16 Simon Petro waphendula wathi wena unguKristu indodana kaNkulunkulu ophilayo uJesu waphendula wathi kuye ubusisiwe wena Simoni kaJona ngokuba inyama negazi akwambulelanga lokhu kodwa ubaba osezulwini nami ke ngithi kuwe wena unguPetru phezu kwaleli dwala ngiyakulakha ibandla lami ibandla likaJesu lakhiwa abapostoli lakhiwa uJesu kunjalo ibandla likaJesu lakhiwa abaprofeti lakhiwa uJesu ibandla likaJesu lakhiwa abafundisi abafundisi bayatha waye ukuze uzoba umfundisi kufanele kube sebandleni so nawe kufanele kube njani ube wakhiwe kuthi yini ibandla likaJesu umzimba sesayikhuluma lento umuntu wesifazane ekhulelwe okuqala ekufomeke kuqala njengomuntu eswini yini inhloko bese umzimba uvela kuphi kwinhloko right so nebandla kanjalo uKristu yini uyinhloko yanebandla umzimba ibandla vela kuphi uma sesibambile lento njengoba ishilo kukhanya lento into kamoya ibandla yinto kamoya wayicinga enyameni izokulahlela eswazofuna ukinvestigate ukuthi abazalwane ba register noma ba register yini banegama noma banalo into yenza ukuthi ufuna amagama is because usenyameni wasenyameni ekulithole ibandla likaNkulunkulu ngoba kusinte yenyama into kamoya wayesisho njalo uKristu Jesu lithi izwi likaNkulunkulu asekwazi umuntu ngani ngokwenyama nakuba besimazi uKristu nokho manje asenjani asamazi nomuntu asekumazi ngokwenyama ngoba uma umuntu ekuKristu yini uyisidalwe esisha kanjani umoya uyinto kamoya ngoba uKristu inhloko yini umoya nomzimba wakhe kufanele ube yini umoya yenziwa yini ukuthi ube umoya yezwi likaNkulunkulu uthi uJesu Kristu lamazwi engakhuluma kini awumoya awukuphila umoya ophilisayo masishana sigijimile kanje silande kanje ukuzizwakala ngoba sinenkinga abazalwane abafuna ukuhlulela abazalwane based on ukuthi yena uyibona kanjani bese bethi obhengi bageja uzosukela inceke kaNkulunkulu ngezathu ukuthi wena unento zakhe ephila kuwe ngithi nociliza bageja kanjani ene labazalwane bona abazalwane abanenkinga nabazalwane abanankinga nabo umzalwane labazalwane osingibeke kanje mhlawumbe ethi iqale la siyeni lapha encwadini kaPeter ukuzizwakale kahle ngoba sinenkinga
entsha inkulu lenkingi ngakusinceda phela uJohn lo okugcina Okay. lowo oweqisayo engeni ekufundiseni kaKristu akanayo uNkulunkulu ithohlezi ekufundiseni lowo unayo ubani uyise nani indodana cela ukuyiphinda uJohn lo wesibili ithi lowo oweqisayo engeni ekufundiseni kukabani kaKristu akanayo uNkulunkulu ohlezi ekufundiseni lowo unayo ubani uyise indodana asicasiye ku10 10 uthi uma kufika umuntu kini engalethi lokho kufundisa ningamumukeli endlini yenu ningambingeleli ngokuba umbingelelo uhlanganyela naye emsebenzini yakhe njani emini but ilokhunjani la the main issue la ukuthi umuntu oweqisayo engiyeme ekufundiseni kaKristu akanayo bani uKristu sikhuluma ngokufundisa ekufundiseni kabani kaKristu angikaze mina ngizwe umzalwane oqhamuka eFaith Mission mayeshumayela noma efundisa athi bazalwane ukuze umuntu asindiswe kufanele abe eFaith Mission abakufundisa asikho isifundo sesani esiya ngokwegama labazalwane lebandla abazana abakulo ngifuna lento izwakale kahle akekho umzalwane uthi mekhonza eFaith Mission ahambe eshumayela ngeFaith Mission uzumbuze wena abazalwane abanenkingi labazana abangenalo igama yiba bahambe bebuza abazalwane amagama wabe babuza abazalwane amagama because bane spirit division banenkinga yiba banenkinga yibo laba abangamukela abazalwane egameni lamagama labazalwane abanamagama noma abazalwane laba abasemabandlela abanankinga naleni bakuza ukuthi khuluma ngoJesu bathi umzalwane laba bona bathi bona ba right yiba banenkinga ene 90 inkinga ke ngalabazalwane bayayifundisa lento yeah yabona ke manje into angayifundisanga uJesu uthi babakhanda ukwahlukana kanti futhi beza nesifundo sengiyakubona nokwehlukana ke ukuthi vele bakhanda kodwa bayayifundisa lento izwizwi lithini lithi loyo weqisayo engeme ekufundiseni kaKristu akanayo uNkulunkulu ohlezi besithi ohlezi ekufundiseni lo unayo bani uyise okay ikuphi la kwathiwa khona kwakhulunywa kwathiwa uma unegama uyesihogweni noma uphambanisa izwi kaNkulunkulu noma ngibuze kanje ikuphi la kwathiwa khona mama local church mama bandla wathi uNkulunkulu angifuni nibe namagama cha asikakutholi bayayifundisa lento bayifundisa kodwa ayikho ezwini ubani kulabantu ababili sekukweqisa esifundisweni labantu abazalwane abayifundisi lento ayisisifundo ukubona bayakhonzela beza uJesu baya kulelo bandla beza mhlaba abantu uNkulunkulu bakholela bafike bakhonza uJesu noma eshumayela esitimela into oyisho kanye umzalwane ashumayela esitimeleni animese sishumayela impela ekhuluma ngoJesu uthe cha washumayela kodwa assembly ubani onenkinga manje yimi nginehlelelane wena ke muthatha iplatform usuka umuthini abazalwane bayasonda banamagama mangamfice ezulwini lomzalwane uzoba nenkinga ene inkinga yakho inkulu ngezathu ukuthi wena uze nesifundo uJesu angazange asifundise weqisile wena lo mzalwane azange ayikhulume lento wombuzayo ngoba phela kumele kube inkinga makuthi uyayishumayela lento sengimbuze ukuthi manje mzalwane kanjani kodwa ngemsukule ngashongo lutho angazange ayishumayele akekho umzalwane ngaya ku-Faith Mission ngaya kulokhunjani bonke abayifundisi lezi zinto zokuthi bona ufuna ube umFaith Mission noma ukuze usindiswe ufike usindiswa ngokuba iFaith Mission noma ube negama abantu abanesifundo sokuthi fanele ungabi nagama laba abangenalo ene lento babamba ukuthi uma ungabe ukhonza ebandleni nginagama usebandleni kaNkulunkulu ubani washo njalo uyithatha blood bani ngoba yikho ezweni kaNkulunkulu sinenkinga ke yabantu abakhulumela uNkulunkulu bengafakazeli uNkulunkulu there is why sine division engake ebandleni kaNkulunkulu ngezathu ukuthi abantu bakhona abantu abanezifundo zabo bese beyayithatha bafuna ukuyimpose kule bazalwane ngamanye abazi bese bethini bethi uJesu Kristu uyahluleka usathana uwinile ukuthi nje umzalwane angakhishwa ezulwini nomzalwane angahlula ukukhonza uNkulunkulu ngezathu ukuthi ukhonze Faith Mission bese bethu yasonda umuntu ulandela umzalwane oseFaith Mission ulandela umzalwane esepwe lokhunjani burning bathini burning bushes uya kanjalo right umzalwane akafi umzalwane yamthanda uNkulunkulu ulenzizwe njengalokhu izwi laNkulunkulu lisho umchitha ngezathu ukuthi use burning bush obani ngokwakho siyasonda bathi akaliphambanise ilizwi uliphambanise kuwe ngoba wena yeah so ilento eshoyo kuba Khanyile ukuthi
asim-investigate noma simthola umzalwane ngokumbheka ngokwenyama kodwa simbheka ngokwezwi hayi esilikhandile thina hayi izwe elikhandwe yithi ngokuyibonela kwethu ukuthi uma ubheka ibandla lika Jesu Kristu yinto kamoya hayi no ngiyayizwa izwi lapha Khanyile ngiyaxolisa ngoba ngikhuluma isikhathi eside lapha ngoba seKorinte bazalwane asibheke nje masishaya Korinte bokuqala chapter 15 from 45 kanjalo futhi kulotshiwe ukuthi uma umuntu ayimini oqala uAdam waba yini umphefumulo onjani ophilayo Adam ukugcina waba yini ngomoya onjani ophilisayo 45 lo bakulo kanjani cela ukuyiphinda le ithi kanjalo futhi kulotshiwe ukuthi umuntu wokuqala uAdam waba yini umphefumulo onjani ophilayo uthi Adam ukugcina waba yini ngomoya onjani uJesu Kristu beyinyama kodwa lethi izwi kaNkulunkulu bawumoya ophilisayo Jesu Kristu liyamkhipha izwi likaNkulunkulu ekutheni waye umphefumulo onjani ophilayo lethi waye njani waye umoya onjani ophilisayo nakuba eyinyama kodwa umoya onjani ophilisayo yazwakala indaba lento ayisho yithi isho uNkulunkulu thina siyayifakazela uma uzojona uJesu Kristu wayefana nabo bonke abantu okwakho lo uNkulunkulu akasho njalo uNkulunkulu uthi uJesu Kristu wayengafani nabo bonke abantu yena nakuba eyinyama mombheka kodwa umoya ophilisayo so iyo ke indida ke le ngoJesu makuthi uzochaza uJesu ngeke umchaze ngokucabanga kwakho ngoba kunendlela uNkulunkulu amenza wayiyo noma ayeyiyo izwi mase lisitshela lithiwe njani waye umoya onjani ophilisayo asandalani lana ke babulo uAdam uqala waba noEve noma ethola into siya uAdam uqala waba noEve uma ngabe uAdam uqala waba noEve uAdam uqala wayini umphefumulo onjani ophilayo phefumulo ophilayo so Eve yena wayezoba yini uEve naye kusho ukuthi umphefumulo ophilayo ngoba njani ufana noAdam phela Adam uKristu Jesu lithi izwi kaNkulunkulu waye yini umoya onjani umoya ophilisayo ibandla umkaKristu Eve wesibili uzoba yini umoya ophilisayo amen asizwe ukuthi yayisho yini lento ngoba manje umuzofuna ibandla uzolifuna kuAdam omdala oqala uzothola uEve ngokwenyama uzothola umphefumulo ophilo kunjani ophilayo phila ngoba uyinyama yes umoya nje uze ebandleni kaNkulunkulu uzolibheka ngoAdam omdala oyinyama uzothola ini uEve okumphefumulo njani ophilayo ngiyusathola umphefumulo umoya ophilisayo yes asizwe ukuthi izwi layisho into engisho noma ngisho lo mina right u46 kepha okokuqala akusiko okomoya kodwa kwemvelo bese kuba ngokwani ngokomoya uKristu Jesu wayo izinto zikamoya noma Adam wesibili wayini into kamoya so uma uKristu Jesu ekuhambeni kwakhe waye uAdam kamoya uma ethi phezulu kwaledwala ngizolakha ibandla lami uzowakha ibandla kwelana nani ngokwenyama ngokwemvelo yabantu ngokwamagama semhlabeni ngokuregister koPitori ngokamoya then uzofuna ibandla ulifunelane ePitori ibandla uyaphi ePitori ungezezwini ngoba like ePitori likumoya wanga investigate umzalwane ukuthi hey mzalwane ngamukela uJesu bese uthi izwi kaNkulunkulu lithi akafeli umzalwane ngoba nazi into zikamoya bese ubheka waye ePitori kodwa uthi wena ukhulumela uNkulunkulu ngoba le into kamoya ufuna usenyameni uAdam oqala usenyameni ubheka ilo kunjani ibandla kaNkulunkulu kwi wrong address ngoba vele wawena udidekile ndizoxaka lento ibaxakile baqhubana ibandla bafuna kuhambe ibandla kungena izifundo kwelana okokuma kwabo umzalwane osefaith mission umzalwane kimi ingakhonzi naye ngoba into kamoya umzalwane ose Assemblies of God umzalwane siyanaye ekhaya umzalwane osebandleni elingenalo igama as long as enzizwe siyanaye ekhaya simlapho thina ngoba asike kwahlukenini sisemzimbeni aniqhubeka kancane sizwe ukuthi thina umuntu oqala wavela emhlabeni engowani ongowenhlabathi umuntu wesibili uvela kuphi ezulwini umuntu oqala uvela kuphi emhlabeni umuntu wani wenhlabathi ongowenhlabathi noAdam noEve uvela kubani kuAdam uvela kuphi emhlabeni oyinhlabathi owesibili umuntu uvela kuphi ezulwini ibandla uEve wesibili uvela kuphi ezulwini ingake uJesu Kristu phezulu kwaleli dwala yakulakha ibandla lami akalakhela ulakhe kumoya ukumoya kuphi ezulwini akasho ukuthi abapostoli bazolakha
bangabayafaka futhi bayazi abalakhe there's what ngiyangishiya not out ngishiya nomoya ongcwele bese ethi umoya ongcwele ozokwenza umsebenzi mhlawumbe sididwa indaba ye-foundation ukuthi bona baleya i-foundation bese kuba sengazathi abapostola abakhi ibandla abalakhe kanti baqala bashiya i-foundation thina sesakha phezulu kwayo kanti futhi uyachaza le ndaba ye-foundation ukuthi baye foundation ephezulu kwe-foundation kwabona abapostola ngoba uthi uJesu Kristu mina ngabeka isilo kune futhi nakhona uma uzo-interpreta ngale ndlela abantu aba-interpreta ngalizwi kaNkulunkulu uzomsola umpostoli Paul uma usethi uyena owabeka isisekelo ngoba isisekelo sabekwa ubani uJesu kodwa uright ngoba thina siyamuzwa ukuthi uthini kodwa mina ngabeka ini isisekelo wayebeka uKristu kahle kahle wabeka uKristu kodwa umunye ufuna uku-investigate umpostoli Paul angamsola athi wayengambeka kanjani uKristu wabekwa uNkulunkulu yayizwa leyo nto leyo ngani kunabazana abafuna ukuchitha yonke into egameni lokucabanga kwabo bachithe nezinto ezingenamsebenzi into ayinamsebenzi into engisho kodwa umunye anga-investigate kodwa sizwe ukuthi uthini uthi mina ngabeka ini isisekelo esubani uthi asikho esinye uthi ke into ekufanele mayenzeke maqaphela abakhi ukuthi bakha kanjani abantu abachitha abazalwane egameni lamagama baqaphela ukuthi abazalwane bakhe kanjani lamabandla mayakhiwa kanjani abayiqapheli lonto leyo banendaba nokuthi nani inegama noma inani abanandaba ukuthi yakhiwe kanjani abaqapheli lokho Lelezwe abengenandaba noma ungashumayela kanjani noma ungamphila uJesu ungaze umthengele imoto lo mzalwane as long as usese assembly noma umthengele imoto usa assembly uzokuchitha hayi kodwa mzalwane ufuna ubuye la besithi lapha babu ulokhunjani isikhathi sakhithi ethi njengokuba enjalo owayengoyihlabathi banjalo nalabo abanjani abangabenhlabathi manje njengokuba enjalo ongwasezulwini banjalo nalabo abanjani abangabasezulwini ethi ngiqhubeke na ifuthi njengokuba benesimo songowenhlabathi siyakuba nesimo sonjani songowasezulwini futhi so ibandla liyathathwa lifakwe kubani kuKristu ukuze lifane nobani noKristu Jesu ibandla into kamoya akwazi uzofuna ibandla likaNkulunkulu ngokwenyama ngoba injalo siyabonga umuntu ibandla into kamoya ngoba uma ngizohamba ngiyofuna ibandla assemblies ibandla lika assemblies ngoba ibandla into kamoya ibandla kusiya ama building assemblies ibandla kusilo leli gama lela elibizwa assembly uma ngifuna ukuthola ukuthi umzalwane usebandleni na ngibheka ini izwi sibheka isifundo ngilalela umzalwane athi noma eshumela umuzi ukuthi ukuye yini uKristu ngoba ngumoya ngoba izizathu zeNkulunkulu noma besimazi umuntu ngokwenyama kodwa ngesamazi ngoba umuntu uma ekuKristu usidasi njoba ngisho ukuthi baningi abazalwana athi umzalwane mayekhuluma eshumayela umuzi ukuthi umuntu lo ukuKristu ushumayela izaNkulunkulu ngoba la ekuzoba inkinga khona uma umzalwane esezoza kimi esesenyameni ngoba uma izoza umzalwane manje oqala nje mawuzo ngoba umzalwane wenyama mawuzoza nje kimi ungibuze ukuthi ngikhonza kuliphi ibandla ngithi angisebandleni likaKristu ngikuKristu bese ufuna igama usenyameni shutha wanelisekwe wena kushuthi so ikanjalo lento le uma ngizofika umzalwane ese assemblies ngimbuza ngithi ukuphi yini igama lelo khunjana le kushuthi nami umuntu wenyama yayibona ngoba njoba yesho ulokhunjana umuntu ukuthi ibandla into kamoya thina singaba kamoya thina la uhlola khona uhlola uphi uhlola kumoya no Paul yasho ukuthi ekufikeni kwami ngifika ngokuhlakanipha ngobungcwele bokukhuluma kodwa nganqoma ukuthi ayingikwazi okunye nami njengoba umuntu naNkulunkulu nginqumile ukuthi angifuni ukwazi okunye ngoba khona izinto mawuzokwazi zona ziyakukhipha ezweni kaNkulunkulu ngoba ziyimfundiso zabantu uzogcina ume kuphi emfundisweni zabantu uzogcina ukhomba abantu manje uzogcina uyijudge manje ukuthi manje bese kuba nombuzo ukuthi manje uma ngifika ezulwini lo muntu esengimfice ezulwini lo muntu engithe mina akaye ezulwini izulu ngashongo ngizokwenza njani ngoba phela abaningi abantu asobafika umfice ezulwini nangumfica logobilo lo ngoba phela umuntu mayingenzi izwi vele kusho nangithi akenzi isho ukuthi umuntu ngithi akaye ezulwini mawungenzi izwi awuye ezulwini so uma ngizothi awuye ezulwini ngifakaza lobo bufakazi lobo kubalekile ukuthi ngibe nesiqiniseko sokuthi lobo bufakazi engibushoyo yilo bufakazi obusho uNkulunkulu uthi angiye ezulwini kungabi ngoba kungabi noma ngale ndlela engibona ngayo noma kungabi ngale ndlela mina engikuyo
noma ngalendlela engibona ngayo nolendlela engisethe ngoba once kwaba indlela engibona ngayo noma ngendlela mina engicabanga ngayo lokho akusesikwa uNkulunkulu. Oh yeah. Njoba sisho ukuthi ibandla namhlanje lihlokene hlonisa abantu abangafuni ukuma esifundisweni sikaKristu abakhandeza abifundiso akena athi umzalwane mayeza kuwe ayikho into afuna ukuyithola ufuna ukuthola ukuthi ukhonza kuphi ya ufuna ukuthola ukuthi ukuphi once what ayingisefe siyaqala indaba yakhe ilabo akafuna ukuthola ukuthi ukuKristu na usinisiwe na umamukela uKristu njoba ngisho bazalwane njoba isikhathi sesihambisa njoba ngisho ukuthi asiqapheleni ngempela ngoba kunezinye izinto esothi mangabe hlule sesibuzwa ngazo hluleke ukusiprova ngokwesu thina okwethu ukuthi sifakaze ngani ngezwa uNkulunkulu uNkulunkulu yena uyena unjani yena osikhulumelayo uma ngiya kubantwana bakaNkulunkulu mangiyongena phakathi kwabo even noma kuthiwa bakuba khonza kuphi mangena phakathi kwabo into engiyibheka ngibheka ukuthi isifundo wazi baqala manje bakhuluma ngomuzwe eveza assemblies ngumuzwa manje fakaza manje hayi lapho ke sesiyaqala siyaphambana ke ngoba manje akaseke sifundise kabantu sika Christ kodwa nanga mention lento le ngimchitha ngaliphi mayithu uMkristu ngicela nje masishane xolisa lokho esikushoyo ilo asithi bonke abantu ababiza uJesu ba abazalwana sikusho lo ngifisa nje kuzwakale kahle bakhona abantu abambiza uJesu abangakholwa yebo bayambiza akhona amabandla angasiya uNkulunkulu angibeke nje be straight lento right ukuthi uyibandla likaNkulunkulu noma usilo lokho kudeterminwa inkambo yakho kubani kuJesu yini ibandla likaNkulunkulu abangcwele uma ngifika eAssembly of God angibe kanje Assemblies of God uNkulunkulu unabo abangcwele bakhe unabo eFaith Mission unabo le ko Burning Bush sangana nobula amagamba athathavazana okay but unabo ngoba ibandla abanjani abangcwele nabazalwane abafakaza lento ukuthi uJesu Kristu mayebuya akabuyela isikwati ufuna ukuyisho lento mayebuya futhi akabuyela iqembu Jesu Kristu mayebuya akabuyela iKaizer Chiefs abantu abangena amagama laba bayigroupile abathi asinagama therefore singabazalwane ubuyela abangcwele zimache zengabuyela isikwati futhi akabuyela iqembu fanele kivele nje le siyabonga hayi no ngiyayizwa uma ngiyithola kahle no correct uma yabe ngwrong ihloko sithi la kuyalungiswana and futhi ayipheleli la ekuthenini silungisana ngalokho kwamagama lokhu kulungiswana even nje nabantu abafundisi abayithola sebefundiswa izinto ngesizona ngendlela eziningi imfundiso but na into engiyitholayo ngithola mina ukuthi manithi uNkulunkulu uyazikhulumela ngithi meaning uma uNkulunkulu ezikhulumela kufanele olalele ezwe qala ibaleke lapho le ndaba olalele makezwe ukuthi uthini uNkulunkulu before ayufakaza but engikutholayo la ukuthi abantu bathi bengakezwa ukuthi uthini sebegijime bayofakaza and ukuyilanda nje lento kuwona lamavesi enafundile nje lapha kwizenzo 1:8 lithi futhi ukuzukwazi ukuthi uzwe kahle uzokwazi ukufakaza kahle kufanele kufike lo moya oyingcwele ave kubalekile lokho then uzokwazi ukuthi uma usuyofakaza ufakaza okushiwo ubaba and mawusufakaza ngokushiwo ubaba manginizwa kahle inyama yekwambuleli negaza lokwambuleli iyajika lento manje kube ubaba manje okwambulelayo then manje ufakaza okamoya ke manje and mawusufakaza lokho kamoya ngomoya leqala ibandla liyaphila ke manje usufakazi weqiniso but kaningi abantu bahamba ngenyama yilokho engifakaza kaningi abantu inyama njengoba eshi kwahlukana khanda kwahlukana ke inyama bese khanda kwahlukana hey ngizwazi umuzwa ethe mina ngilapha ngoba iFaith Mission yes mina ngila unenzondo inyama ke leyo akabuka umzalwane ngokukamoya ukuthi hey ukholwa kuJesu and ukhamba kanjalo futhi ukhamba ngokuhlakanipha komuntu ushilo lapha Peter wathi angizange mina ukuhlakanipha kwami naye wayengabuletha lobu buhlakani but wa decide ukubulahla ubuhlakani wathi angilethe lokho ufakazi noma abantu bengeba understand kulungile but ngiyokuletha kunje ngoba kunjalo ngoba ozokwamukela kunje ngoba kunje uzophila nakho ke ayi sophila sabonga abazalwane ngimzwile ngiyathemba ukuthi nabalaleli futhi vele bazwile abalaleli siyabonga kakhulu bazalwane ukuzoshalela lezi indaba ezimnandi kangaka kubalekile ngempela abantu bayadukiswa hey
nitshele nabanye lokho nishare nje le ndaba kancane kancane. Last word sesiqedile. Yeah, no ukubonga ngithanda lamazwi ovala ngawo babu ulokhunjani ushaba ngimawuthi okubaleke kakhulu ukuthi besingayiunderlineanga le ukuthi umuntu before afakaze ngoNkulunkulu kunamandla kumele anikwe wona. Moya ingcwele. Futhi ngamanye amazwi umuntu akafakazi futhi ngoNkulunkulu uNkulunkulu engekho kuyena. Awuzwa. Ngoba akekho umuntu ongakhuluma indaba kaNkulunkulu ngaphandle kaNkulunkulu. Yebo. So ukuze kuzothi ufakazela uNkulunkulu okufanele abe kuwe bese yazikhulumela. Yabona indaba. So abanye bahamba bayofakaza. Number 1 bengamzwanga uNkulunkulu uthini. Number 2 abanye bayofakaza ngoNkulunkulu beshiya uNkulunkulu emuva. Bese bayinkinga ke leyo nto. Hayi njalo. Siyabonga kakhulu. Akulungile sibonge bazalwane. Siphinde futhi sihlangane kwivideo elandelayo. Igama lami kusasewe umduduzo waShabangu. uNkulunkulu emuhle akubusise wena nomndeni wakho. Ongakamamukeli uJesu Kristu please. Ungadlali ngaleli thuba. Uthi usuyilalele yonke le ndaba wayilalela kodwa utholakale wena ungaphandle. Akukhona nje ukuthi siyashare kuphela kodwa futhi siyanxusa sakucela ukuthi akubuyisane noNkulunkulu isikhathi sisasekhona. Yazi nje lithizwe ave kulula uvuma ngomlomo. Uyaconfess ukholwe ngenhliziyo ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo bese kuba ukusindiswa. uNkulunkulu anibusise. Amen. Amen.